Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Isililo ngabashona engozini yebhasi Edumbe. Abeyamabhasi bakhala ngowetheku kanti libuyele enkantolo kade imeya yetheku. Sebekhishiwe esibhedlela abantu abangama28 abalimala engozini yebhasi ebelithwala amalungu e-ANC abesuka eThekwini KwaZulu-Natal lapho bekwethula khona kusomqulu wezethembiso leli qembu nokuyingozi edlule nemphefumulo yabantu abayishiyagalolunye. Lokhu kwenzeka ngesonto entathakusa ngenkathi leli bhasi lilala mankeyane Edumbe maphakathi nalesi sifundazwe. Undunankulu kaZulu ubuya beke emeya esifunda kiZululand uthula Sizwe-Buthelezi ukhalisane nemindeni eshonelwe zihlobo zayo kule ngozi. Kungakapheli nansuku ngaki kwezinye zezindawo zesifunda iZululand ezihlaselwe yisichotho. Sekuphinde kwehlake omunye umshophi kulesi sifunda. Njengoba kegenqeke ibhasi belithwele amalungu kaKhongolose abesuka kumbuthano wenhlangano eThekwini elibangese esifundazweni saseMpumalanga nokuyisigameko esenzeke entathakusa ngesonto eDumbe. Yizeka abantu abangama32 besindile kule ngozi emuva kokuthola ukwelashwa ezibhedlela. Kepha kuhlile kweminye imizi njengoba kwedlule emhlabeni abantu abayisishagalolunye. Undunankulu kaZulu noyimeya yesifunda iZululand uthula Sizwe-Buthelezi ukhalisana nemindeni yalabo abashonelwe. Sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini yalabo abaphangalale engozini yebhasi ebisuka eMoses Mabhida eStadium izolo. Ingozi eyenzeke Edumbe kwaphangalala abantu abayishagalolunye kwalimala abaningi. Sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo ikakhulukazi emndenini naseqenjini le-ANC okade kuwumbhidlango wabo. Siyafisa ukuthi laba balimele basheshe balulame nanokuthi lonke usizo esingalwenza njengomasipala waseZululand ukusondela emndenini sizokwazi ukuthi sisondele. Siyacela ukuthi abashayeli bamabhasi namatekisi bame baphumule uma sebekhathele ngoba kuningi okusazokwenzeka. Uma umshayeli ezizwa ukuthi usekhathele abangamlwisa abantu ebhasini, akathola ithuba ame alule inyawo aphumule aphinde aqhubeke nohambo ngoba kungcono ukuthi abantu bafike late kunokuthi bengafiki isidalo. Khona manjalo ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal noMagugu Simelane uhambele izibhedlela lapho kusagcinwe khona abanye abalimele kanzinyana kwaba ngama32 abakade befakwe izibhedlela. uSimelane ushayeleke ihlombe indlela izisebenzi zomnyango wezempilo eziphendule ngayo kulesi sigameko. Siyakujabulela indlela abasebenzi bezempilo abareacte ngayo ngoba sithe siyithola nje indaba yengozi udistrict manager neteam yakhe yonke noma nethimba lakhe lonke kwidistrict base sebesondela including EMS including odokotela babalanda abanye odokotela kade bengekho esibhedlela ngaleso sikhathi babalethe esibhedlela abanye babonwe Edumbe CHC nakhona kwaedwa odokotela konke lokho kwenzeke ngesikhathi esincane kakhulu. So siyajabula kakhulu ukuthi ama-health workers ethu ayakwazi ukuthi asheshe ngaleyo ndlela. Siyawubonga loyo msebenzi siyafisa ukuthi baphinde baqhubeke basebenze ngaleyo ndlela. Kodwa futhi siyafisa ukudlulisa njengoba bengeke ngasho amazwi enduduzo emndenini yama-comrades ethu lawa u8 asedlulile emhlabeni sithi abalale ngenxeba. Ungqongqoshe womnyango wezempilo eMpumalanga naye kubehambele isibhedlela saseFilidi uthi bazolekelela imindeni yalabo abedlule emhlabeni kule ngozi. But so far we can say that we are happy, and also as far as the issue of postmortem and all that, we are working together with them so that we can be able to assist the families for the purpose of the burial, working with the organization of the African National Congress in Mpumalanga. So, but as the MEC of Health in Mpumalanga, I want to appreciate the good work that has been done by the Department of Health in the province of KwaZulu-Natal, and we'll continue to work together up until we are satisfied that they're fully recovered, and those that they need to be buried, we are also part in terms of the processes. So, and may their soul rest in peace. Kanti ke njengendlela yokubhekana nezinhlekelele ezilokhu ziqhubeke njalo kusifunda iZululand, imeya lesi sifunda uthula Sizwe-Buthelezi uhlangane namalungu omphakathi kaNongoma ekubuseni
nokuyilapho kudluliswe khona izinto ezihlukene zokusiza labo abakhahlanyezwe isichotho esihlasele uNongoma ngesonto ledlule. Njoba silapha sizohlinzeka imndeni ewu220 okuyiyona ezohlomula kulokhu esikuphethe. Kukhona nohlelo lwama-voucher okuzokwazi ukuthi kusizakale labo abathinteke kakhulu. Kodwa konke sikwenzayo kuyiconsi nje uma uqhathanisa nesidingo esibhekene nabantu esinxusayo ikakhulu umkhakha wezamabhizinisi ukuthi nabo abasondele ngoba umonakale olapha kwaNongoma nakwaCeza neZululand yonke uzuyofike baqulusini mkhulu kakhulu kunemali ekhona yokusiza abantu. Ezindabeni ze1KZNTV udaba lihlanganiswa uThobeka Dladla lwethulwa ngumqondisi Miyeni eRichards Bay. Abenkampani elungisa amabhasi kamasipala weThekwini Transport Services baphikishe ngaphandle kwekomkhulu lomasipala njengoba bekhala ngokuthi bakoleta imali engaphezulu kwezigidi ezili13 zamarandi phecelezi 13 million rands njengoba sekupheleke izinyanga ezine ungabakhokheli. uMandla Mngadi wezinye zezikhulu zale nkampani uthi sebephoqele ukuthengisa imoto zale nkampani ukuze bakwazi ukukhokheleka ezinye izisebenzi baphinda baxoshake nezinye ezibalelwe 75. uMngadi ubekhuluma kanjena neziko lezindaba kuqhubeka lo.Umbhikisho namuhla. Iqeqebana labasebenzi benkampani yenza umsebenzi wokuxilonga amabhasi kamasipala eTheku uma efile nokunye libhikishe ngaphandle kwekomkhulu lomasipala bekhala ngokungakhokhelwa imali nosekholele ekutheni behluleke ukukhokhela abasebenzi. Umsebenzi wethu kwi-border transport as transport mawubona ibhasi elinyakazayo la kamasipala ngabe la ka diesel kungabe la ka Volvo kungabe la ka VDL kungabe la ka Mercedes akhandwa yithini mawubona ibhasi elishayisile noma ibhasi elinenkinga noma yanhloboni akhandwa yithini imali abasikweleta yona imali yenyanga eziwu5 suwela ku-October, November, uDecember, uJanuary njengoba ku-February imali exactly abasikweleta yona yama-invoice up to December is 13,900,000 njengamanje sinamanye ama-invoice awu-353 ekufanele ukuthi siwasubmit awasubmitheki ngoba sesizezavalela uSARS ngenxa yokuthi nasiwukhokhelile uSARS njengoba nje imali yethu singanikeziwe la abasebenzi kuze kube manje abaholile. Ukusebenzisana kwabe ebhodweni umasipala kuqala ngonyaka u2003 kanti laba bathi ke sebezame izikhawe eziningi ukuzama ukuba nemhlangano nabakamasipala kanti ke okunye kubakhathazayo ukuphucwa umsebenzi unikwe ezinye izinkampani ngaphandle kolwazi lwabo. Is fighting i-black empowerment uthatha umsebenzi wethu njenge-black empowerment unikeza inkampani zamandini. NgoDisemba sizesadayisa imoto zenkampani ukuze sikwazi ukholela abasebenzi amabonasi kanye nokuthi baholela amasalari. Masicela ama-meeting kubona abasinika ama-meeting masibhala incwadi sithi sifuna ukwazi ukuthi imali yethu ke asinikwa ngani ngoba sesiyisebenzile. Le nkampani sekuphoqe ukuba idilize abasebenzi abangu71 kuthi ke abangu45 bona basebenza ngokushintshana. Njoba sihlangene la sabasebenzi sinenkinga sesagcina uhola ngoNovember sizoyikhalela ke la nakuyona iNSS engaphansi kwawo ukuthi siyafundisa sinezingane kuyimanje simile emsebenzini simisiwe manje sizoyikhalela nje wasihlangene la ukuthi bafethu phela sizwele nathi singabantu bukani imizenganane elambile kwenamhlanje siyafundisa sonke njengoba sela akukho ukudla endlini. Okhulumela umasipala eTheku uthi lolu daba bazoliphendula ngamaphepha enkantolo. Umasipala weTheku ufisa ukucacisa ukuthi lezi insolo zibekwa nje kunodaba olusenkantolo oluphakathi kukamasipala weTheku neBorder Transport Services. Ngakho ke izimpendulo zikamasipala weTheku ngezinsolo ezenziwe ngabakwaBorder Transport Services zizotholakala emaphepheni asenkantolo. Angeke sikhulume nabezindaba ngaleli cala ngaphambi kokuba liyiswe enkantolo lidingidwe khona. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona mvubu eThekwini.
Uqhubekele namuhla enkantolo enkulu eThekwini KwaZulu-Natal ukuqulwa kwamacala ezinsolo zenkohlakalo ukukhwabanisa kanye namanye okubhekana nolwalo wabekade imeya yeTheku uZandile Gumede kanye nasola nabo abangama-21. Namhlanje ke gibele ebhokisini ofakazi bombuso ababili kanti omunye wabo bechaza ngamaphepha asayindwe amakhansela uma ngabe ngena komasipala kanye nokuphumela ke-obala ngezinto asuke enazo ngaphambi kokungena kumasipala. Ebufakazini bebukade buthula osukwini namhlanje bebukade bugxile kakhulu kwemiqathango nezingqinamba nezibopho zikamasipala iTheku zangaphakathi. Kufakazi ogibele ebhokisini namuhla ukhulume kabanzi mayelana nohlaka lwabo ukuthi kupha bakwenzayo njengoba ekufisile ukuthi bagxile kakhulu ukuthi babheke abasebenzi bakamasipala ngezinto asuke bezenza kanye nezinye izipho ezisuke eziqondene nabo. Ubese eveza ukuthi umsola wesibili okusiphonzuza owayimenenja keTheku ngesikhathi uZandile Gumede eyimeya kuthi uNzuza ngo-2018 wathola isipho sesiphuzo sika-R80 waphinde wathola imininingwane ekade emyalela ukuthi kuzomela yovakasha yoshaya umoya kwelinye lamazwe kodwa isamba semali esisetshenziswa asangadalulwa. Uthi okunye aphinda kuthola uNzuza ngesikhathi esakhona kumasipala isikhwama se-laptop esingabizwa R2,000 amarandi. Lo fakazi ubese eshenqa ebhokisini ngenxa yokuthi kuneminye yemiqingi bekade idingakala ebingahlelekile nebidingwa abameli babasolwa. Ufakazi omunye ogibele namhlanje ongumabhalane ehhovisi likasomlomo kamasipala yena uthi wafika kulo masipala ngonyaka u-2014 ezoqeqeshelwa umsebenzi kwathi ngo-2016 waqashwa ngokugcwele. Into ayivezile kade phonswa imibuzo umbuso ngezinto abazenzayo uthi okwabo ukuhlela imiqingo mayelana nemininingwane yamakhansela bawasayinise nezincwadi ey'suke yikhuluma ngokuthi ikhansela liphumelo obala ngezinto elisuke linazo kade lingena okubalwa phakathi imizi, amabhizinisi kanye nokunye. Ubuziwe ngokuthi kunini la amakhansela asayiniswa khona lezi zincwadi. Uthi ngaphambi kokuthi amakhansela aqalise ngisho nokusebenza baqale bafundiswe ukuthi iziphi izinto akumele bayilandele ezithinta wona lo mkhandlu ngaphambi kokuthi beze kubona kuhlaka lwabo bezowasayinisa. Kumsola wokuqala kuZandile Gumede ubese kuveza into ayisayina nokuvelile ukuthi waphumule obala ngokuthi unomuzi. Kuzokhomleka ukuthi labasola babhekene nezinsolo zokukhwabaniswa kwethenda yokuqoqa kadoti yemali elinganiselwa ku-R300 million okwavela ukuthi ezinye zey'nkampani zabasola abakhona kulaba abasola abasenkantolo zazingenawo amaphepha afanele ukuthi ingathola umsebenzi kamasipala. Okuqula kwecala kuzoqhubeka kuze kushaya usuku langoLwesithathu. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Ake sithi shelele izitolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nabeselo kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isililo ngabashona engozini yebhasi Edumbe. Abeyamabhasi bakhala ngoweTheku kanti libuyele enkantolo kade imeya yeTheku. Ibutho lesilo lixwayisa ngokukwebhana kwamaqembu ezombusazwe okuholela ngokuphazamiswa kweinhlelo zokuvula kweshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal. Basho kanjalo njengoba kusasa lokho kusayisilo kwimisuzulu kaZwelithini ezovulwa ngokusemthethweni indle eshamthetho sesifundazwe eMgungundlovu Ndongazibomvu. Umdidiyelo wamabutho esifundazweni uSipho Mhlongo uthi kuyichilo ukubanga uthuthuva kube kokhona kisilo ngaphakathi. Wanxusa abamaqembu ezombusazwe kuba abambisane ahloniphe indlulamithi yamakhosi. Ukuvula kweshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal kuhlukile kunezinye izifundazwe ezakuleli njengoba kuyisona kuphela isithatha izinsuku ezimbili lapho kuqala kukhulume khona isilo ngaphambi kokuba kuvule ngokohlelo lwahulumeni lapho kusuke kukhuluma khona undunankulu. Isilo umisuzulu kwaZwelithini uzobe evula ishamthetho ihlandla lesibili kusukela agcotshwa ngomengameli wezwe kuleli uCyril Ramaphosa kanti amabutho nawo asuke ekhona kulomcimbi
akhuze ukukwebhana kwamaqembu. Unyaka ophelile khona esingayithandanga asiwuthanda umsindo la kusuke khona isilo makukhona khona isilo kusuke kufanele ukuba kuheleza umoya woxolo nongabe kuthiwa kulowo ndawo kunamaqembu ahlukahlukene ezepolitiki kodwa kuhle ukuhlonipha phela uNomthebe ngoba ongangezwe lakhe akacheme naqembu elithile lezepolitiki onke amaqembu ngawakhe thina ke sithokozela ukuthi amaqembu ezepolitiki abuhlonipho ukuba khona kwesilo kwendlula mithi angasusa umsindo phekwesilo asikudingi lokho asikuthandi futhi akusiniki isidima nesithunzi njengesizwe ikho lokho esicelayo ukuthi uma kusuke kula noma ngabe unayiphi ilukuluku nomuzwa ngenhlangano yakho kodwa ugodla ubusuthola ke isicawu esanele sokuthi niyakhuluma njengosopolitiki bese niyakuveza kodwa nihloniphele nje ukuthi khona isilo nihoxise zonke inhlelo ezisuke zikhona ezodunga ukuthula emphakathini. Umhlongo uthi abeneme ngezinto zokuthutha abahlinzekwe ngazo. Asikho happy aseneme ngoba okungakubalula nje kucaca ukuthi akuxhunywana nathi ukuza ukuthi sinamuphi umuzwa okanye ibutho lesilo eindaweni esisuka kuzo lingakanani kuyihlazwana khona ukuthi utshelwe nje ukuthi uzonikwa amakhumba awu4 uzonikwa amakhumba awu5 kodwa endaweni okuyo amakhosi mhlawumbe awu40 awu45 bese kuthiwa nje wemzonikwa amakhumba awu4 iyona into sekufanele ke sithi kuyilungisa kancane kodwa ngiyathokoza ukuthi ngoba sisazongena emhlanganweni we-dry run so siyixoxe senzele ukululekana nokubonisana ukuthi kuhle into siyixoxe before i-implement. Umhlongo uthi umsebenzi webutho ukwembatha ungangezwe lakhe. Ibutho lesilo swelikhona njengengubo yokwembatha esilo asikwazi isilo ukuhamba sodwa ibutho laso lingekho ngesikhathi ke sila sisuke siyingubo yokwembatha esilweni sigada ukuphepha kwakhona sigada ukufika kwesilo masifika semukela amabutho asifake isilo etendeni la kunomcimbi khona kube right nje kodwa kube khona ezokuphepha ekhona ngasohlangothini bedlunkulu. Sekubala amahora ngaphambi kokuba isilo siyovula ishamthetho enhlokodolobha esifundazwe KwaZulu-Natal eMgungundlovu. Ezindabeni Edumbe semgungundlovu. Livele kafushane enkantolo kaMantshasa eMzumba ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ilungu lesigungu esolwa nobugebengu emthwalo uMlaki Bhuyeni uboshwele icala lokushaya. uBhuyeni uthi babekade bencinzwe indlebe ngendawo ethengisa idakamizwa uthi nebala ke bangagasela kuleyo ndawo bathola kiwunga nakhona ke intombazane ekade ithengisa ekade siyifihlile. Khuluma ke nezo kule ndaba uBhuyeni uthi ukuboshwa kwakhe kungenye nje indlela zokucekela phansi isithunzi salesi sigungu sokulwa nobugebengu. Livele kafushane enkantolo kaMantshasa eMzumbe ilungu lesigungu esilwa nobugebengu emthwalume uLucky Bhuyeni osolwa ngokuba nesandla esilula kubantu besifazana ababili abathola nezidakamizwa nyakenye ngesikhathi lesi sigungu sigasele endaweni yayisolwa ngokudayisa idakamizwa. uBhuyeni uthi ukuboshwa kwakhe kungenye izindlela zokunqinda amandla lesi sigungu nokucekela phansi isithunzi salesi sigungu. Siyoreda iwunga enkambeni safika lapha intombazane ifihlile iwunga sayiredi intombazane yangafuna ukukhipha iwunga kushuthi ke sase siqinisa isandla kasibamba siqinisa intombazane yasiyayikhipha iwunga. Bona ngathi intombazane izama ukuthi icekele phansi isithunzi seforum ngoba ifuna le forum iliphele ukuze bakwazi baqhubeka namabhizinisi abo. Intombazane inhloso yayo nje kodwa futhi ayiyodwa intombazane nabanye abantu abayitshelayo ngaphandle abawumphakathi futhi ukuthi ayihambi yovula icala ukuzibopha iforum. Ngamanye amazwi iforum abalifuna abanye abantu bafuna ukuthi liphele. Ukhala ngokungabambisani phakathi kwamaphoyisa aseHibhadini kanye nalesi sigungu. Wanxusa umphakathi ukuthi ubeseke ngoba bavikela wona. Ngiphatheka kabuhlungu ukuthi singathi silekelela silwa nobugebengu emphakathini. Sibuye futhi lo mphakathi uwona sijikelayo futhi ujuzo sibopha futhi. Phatheka kabuhlungu ngempela ngoba lo mphakathi wena usuyilelayo. Siyazi kona ukuthi bayazama ngendlela abazama ngayo kodwa le ndlela abazama ngayo eyiwunga sithandi. Asithandi indlela abazama ngayo ukuthi badayise iwunga bangeza nje amanye amabhizinisi kodwa ayilawa wewunga. Basicabangele nathi ukuthi sivumvikele emphakathi ave ngoba sizigebengu silwa nobugebengu kahle kahle thina ave ukuthi sizigebengu. Obemeli women ufumthwalume uthi baphume ngobuningi ukuzokweseka leli lungu lesigungu esilwa nobugebengu ngoba muhle umsebenzi abawenzayo emphakathini. Iforum yobaba ke abaseka kakhulu la singakwazi ukungena khona. So saqoka nje ukuthi nasicela ukuthi sicela ukuthi sisebenzisane nabo kulama cases akhona lapha eMzumbe. Ukhala ngokungabambisani kahle phakathi kwamaphoyisa nabo kanye nalesi sigungu.
Kuyasithusa nokubonakala engathi khona ungasebenzisani kahle phakathi kweforum namaphoyisa nathi imbala. Kuyasithusa futhi kusiphatha kabi ngoba sicabanga ukuthi ngoba amaphoyisa wona asuke ehlaba ikhwelo ukuthi abasukuma obaba abathi bangakwazi ukusebenzisana nabo ukuvikela umphakathi noma ukuhlisa ubugebengu obukhona emphakathini. Bayisukuma ke obaba bayinikele abatholi lutho. Okunaloko amanye amaphoyisa aya witness ukuthi icrime yehlile la emthwalweni. Kodwa futhi kuyabonakala ukuthi khona longasebenzisani kahle phakathi kwethu namaphoyisa. As understand ukuthi into esibangayo ngoba phela into esilolayo kahle hle iyinye namaphoyisa. But kuyabonakala ukuthi hayi kukhona la ngathi ihamba inyathelana khona. Leli cala libe selihlehlela usuku lwangolwesibili kusasa. Kanti lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisenkantolo eMzumbe. Badlulele kumzuliswano wesigaba sokugcina nokuyilapho bezomela khona kwisifundazwe saKwaZulu-Natal abafana ababili besikole samabanga aphansi Brackenham Primary School eSeRichards Bay enyakatho lekaMthaniya abebekade bengenele kumncintiswano wezokugijima owaziwa ngo-2024 Provincial Primary Schools Track and Field Athletics Championship obuseThekwini ngempelasonto. Umqeqeshi walabafana uNtokozo Shandu uthi ukunqoba kwanaye njengomqeqeshi kumbeka emathubeni amahle ukuthi naye akhule njengomqeqeshi osakhulayo. Ngemumva komqhudelwano 2024 Provincial Primary School Track and Field Athletics Championship obuseThekwini ngempelasonto abafana ke bakwazile ukuthi babuye nezinto zesiliva njengoba kade begijima lokho kusho ukuthi ke sebezomela isifundazwe kumqhudelwano ozobuseLimpopo ngo-April kulonyaka. Sigijimile nje khona beku right bekumnandi ingane zenze kahle bakwazile ukubuya nama silver uthuna which is good because bazokwazi ukuqhubeka kwi-provincial uhlelo for i-long jump under 11 nofanele enqimalo for inangalo 100 meters obo number 2 na kube nama silver so yeah ilokho nje ngingakusho. Umqeqeshi labafana uthi ke bebengenza kangcono ukube ke bebenazi izitsiza kodwa lokho ke kuyisifundo sokuthi benze kangcono ngonyaka ozayo. Mina la ngibone khona ukuthi ezinye izinto ezenzela ukuthi like sibe phansi ukuthi like abanye abantu bekhisha ama spikes which ngakithi besingana ama spikes bebesenza ama bandage yabo. So if besinama spikes bengilisemeni lodwa nje ngabe kuzoba ngconywana because sibeke level e1 kube ukuthi talent kuphela because ama spikes abalekile nawo ngoba nakunika an advantage place ukuthi for balancing and stuff. As mina as coaching ngijabile but I believe ukuthi sengenza kangcono khona because of sesiyazi manje experience which means next day going further sesizowazi how to prepare senza kanjani for laba abaqhamukayo. So ilokho nje ngakusho nanokubonga ithuba lokuthi ngoba ngikwazile ukuthi ngibe coach kwi district nami kuyangikhulisa zo coach ilokho nje. Labantwana balijabulele ithuba lokuthi ke baziveze futhi bakholelwa ukuthi ke bazokwenza ezibukwayo uma ke sebemele isifundazwe. Bengene kwimncintiswane ngaphuma number 2 ku100 meters mina ebengifisa ukwenza ukuthi ngiqhubeke ma sports ngizama uku-improve lapha ngibheda khona futhi ngingahambeli ukugijima kuphela ngiphinde futhi ngihambele namanye ama sports. Ngizobonga ukuthi ngiphuma number 2 ku-long jump ngahamba ngayiThekwini ngawina. Ngijabulela lose wami uShandu ukuthi ngisizile ngawini. Ngiyajabula ngoba qala ngaze ngaye kama national nakodwa namhlanje ngiyahamba ngama national eLimpopo. Lezi ndaba ze1KZNTV mina nginguSamukeliso Nqolunga ngiseRichards Bay. Ake siphinde sithi ishelele itolo nene besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isililo ngabashona engozini yebhasi Edumbe. Abeyamabhasi bakhala ngoweTheku kanti libuyele enkantolo kade imeya yeTheku. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ku-90.27 kuyidola laseMelika bengu-20.87 kuyi-euro yase-Europe bengu-24.41 kupondo waseBrithani. Tenge igolide yona ingu-$2,032.54 ounce kuthi intengo kayo ongahluziwe yona bengu-$81.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Kuheleza umoya wokuzethemba eqenjini lesizwe lebhola labesifazane kulandela ukubhudluza kwale Tanzania ngamagoli amathathu eqandeni emlenzeni wokuqala okuhlungela ama-Olympic ngolwesihlanu. Ibanyana ke linqobe kulo mdlalo obuse Azam Sport Complex kwelase Tanzania enhloko dolobha yakhona Dar es Salaam ngamagoli kaJermaine Sephosinywe Thembi Kgatlane noHilda Magai. La maqembu kasezothola naphezulu emlenzeni wesibili ozokwaseMbombela Stadium eMpumalanga kusasa lokho kusanga ukugamanxa kwehora lesikhombisa kusihlwa. Kanti kozonqoba kulo mdlalo uzobe sedlule emzuzwaneni wokugcina wokuzibekisela indawo kuma-Olympic azokuba seParis eFrance kusukela ngenyanga uNtulikazi okanye uJulayi. Akasibheka nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqamba lankomo zilahlekele zodlo umdlebe wasoshangane ziyagoqwe siyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.